Kuphazamiseke ukufunda nokufundisa esikoleni samabanga aphezulu eMnyameni Zenex Secondary School kwaNyuswa entshonalanga yeTheku ngesikhathi abafundi bebhikisha befuna kususwe esikhundleni uthishanhloko. Lokhu kulandela ukuzibulala kumfundi ngokuzilengisa emva kwezinsolo zokuthi ubehlukunyezwa uthishanhloko kulesikole. Lo mfundi obenza ibanga lika grade 8 nobehlala nogogo nomkhulu utholakale eseshonile emva kokuzilengisa esihlahleni. Kusolakala ukuthi amazwi alumelayo abesho uthishanhloko wesikole abeyimbangela yokuzibulala kwakhe, kanti-ke izakhamuzi zithi zifuna ubulungiswa ngalesigameko. Ikhona into esola uthisha omkhulu ukuthi unesandla ngokuthi kukhona amagama alumelayo awakhulumile kumntwana, so-ke kwayikhoze ukuthi umntwana uyacommit suicide. Abazali banako ukubhiliva ukuthi uthisha omkhulu ngempela ukushilo lokhu okushiwo ukuthi umntwana indlela angalaleli ngayo udeserva ukwenzela isiphandla sesenja. So-ke umntwana-ke wagcina icommit suicide, but umphakathi-ke udiniwe. So izolo into evelile bathe bacela uthisha omkhulu angaphinda abuye, noma bekuthiwa iy'nsolo ziyamlahla noma ziyamvuna, kodwa abasamdingi ukuthi abuyele esikoleni.